Ngibingelele kuzo zonke izindawo la okufinyela khona lo mbukiso. Igama lami ngoMvusi kwi-channel umkhanyakude TV. Bafowethu inkulu indaba. Bafowethu sengithe mangibheka la baningi abantu abathi asikhulume ngalolu daba mayelana nokufana kwezihloko zomculo osanda kuphuma okuyingoma kasigwebo bese kuba ingoma kamkhathazi. Bafowethu ke izihloko ziyafana. Futhi nengoma ziculeka ngendlela efanayo ukuthi umkhathazi laphana ulungise ingoma ekade iculo osigwebo ngoba yaphuma kuqala ekasigwebo. Into engizoyenza lezi lamaculo ngizowafaka kwi-comment section omabili. Ngizoqala ngengoma kasigwebo laphana kwi-comment section yethu yokuqala ngizofaka ilinki ingoma ethi umlando yaziphinda bese ngiyaphinda futhi sifake ingoma kamkhathazi. Ngiyobe sengizwa kuwe ukuthi kahle kahle kwenzakalani ke laphana bafowethu ukuthi umkhathazi laphana kahle kahle ubephendula ngoba kuzo lezi ngoma lezi bayatalabhana futhi bonke nomkhathazi ugadlile laphana kule ngoma ethi umlando yaziphinda egadla kusigwebo sentambo. Ngiyafisa mina ukuzwa uvo lwakho ngalomntalapho bafowethu. Ngiyazi ukuthi baningi abantu abathintekile laphana kule ngoma kamkhathazi. Thinta abantu abaningi umkhathazi laphana ukugcina sethinta nalaphana nosaliwe. Kodwa ke engizokuncoma laphana ukuthi umkhathazi uma ebuye egemini ebuya ngaloshuni umntalapho uhamba kubantu aba-right ngempela khona abantu abanganabo isicoco sasestage okungaba yiqhude. Siyakhumbula ukuthi khona isicoco esicishe esibizwa ngokuthi iqhude. Into ke leyana bafowethu enhle umkhathazi abuye ngayo. Abantu abaningi ke masibheka futhi la i-album omkhathazi kube nezinkulumo eziningi ukuthi i-studio ushintshe i-studio bafowethu kuyazwakala ukuthi i-studio akusona lesi yajwayele ukurekhoda kusona futhi uchazile nalaphana kwi-promo yakho ukuthi no laphana akuyena umkhathazi futhi akuwona amagudla. Laphana uyibiza ngenkobongelo. Inkobongelo igama lakhe ibongo likhona ezibongeni zakhe. Uma umazi kangcono umkhathazi thina nje simazi kangcono uma ebiza ngenkobongelo akalahlekile esuke usekhaya. Ngifisa ukusho ke laphana bafowethu ushilo futhi laphana njengoba khiphele yalokhuzana bekhona bekade kuphuthuma. Ngicabanga ukuthi bekhava lo 5-0 naye abantu abalokhu bemntalapha laphana ukuthi akasekho emculweni wayesekuphuthuma ke wayokhipha kule studio akhiphe kusona. Angeke sithi futhi lwamculo mhlambe istudio awuzwakala. Kuyazwakala laphana ukuthi iculile inkobongelo. Usungaqhathanisa nje idudu ngokwakho kodwa ke nje kuyazwakala ukuthi uculile. Ngizofisa ukuzwa uvo lwakho wena ukuthi ngabe kuthini okwakho ukuphawula naye laphana uthe kumthintathinta kusigwebo ke bafethu kulezi insuku uyayithola umntalapho ngoba noma cekeceke badlalela kuyena ngala bayamntalapha. Ake sidibane comment section ngizuvo lwakho. Uma umusha ngiyacela wenza okulungile ugcine subscribe ungakhohlwa ukungena kwi-comment yethu yokuqala sizokufakela lezi ngoma esikhuluma ngazo. Si-channel hamba phambili umkhanyakude sithi siyabonga.